Sure. Yes, okay, done. Nakuphethe ukudla wakho uzokudla manje ngoba kusashisa nosakudla mase kubanda vele ngoba imakho ethi feel uzodla noma uzodla nabangani bakho mala phethu ngicabanga bakho Sawuzwa oh ineplan yabo uzokudla manje nabo futhi abasafuna ukuhamba hey ngiyami ishibole vaze ngihamba nivele Sazohlala lesikhathi phela. eside mfethu sazokuwa ledisk la mfethu Lendlela past 10. yeah Nama adola vele esazongena. awubona ngisafuna ukube ngidlulayo la kancane bo ngiyakini awu ngizafuna ukuyoshadelela bo Usathi ngishayele. ubona nekharati ibhola TV bit awuswengenela namashileni nesekhaya wena swengenela namashileni pha Now let me tell you how I never changed, I never switched up. Always been this thirsty, look, I always had the hiccups, now it's feeling strange. I'm the nigga, this is such a moment for me. Can somebody take a picture? Look, I never changed, I never switched up. Always been this thirsty, look, I always had the hiccups, now it's